Uzela Thomas. Lalela. Manje ngifuna uphindele ka-B9 Newtown. Sekukhona umuntu osekhona osezenza wena okuthiwa uDavid. Uke wambona lowo muntu? Yebo, ngike ngambona. Begqoke izinto ezi-brown. Umuntu osewashona la. Lalela. Ngifuna uyobhekana naye. Usenza umsebenzi wakho. Ubulala abantu ekufanele ngabe siyabathwebula. Njengamanje, phuma la ehlathini. Uye kuyena uDavid. Ufike ubhekane naye. Kodwa ngaphambi kokubhekana noDavid, kufuneka uqale ubulala inqwaba yabantu ukuze ube ne-power. Siyazwana? Yebo baba, ngizokwenza njengokusho. Ngizoqotha imbokodo nesekele bese ngibhekana noDavid. Thina singomantindane, abafana basehlathini, abafana abanamandla abafishane. Thomas, phuma njengamanje uphindele eNanda Newton B. Ngiyathembisa baba, angeke ngahlulwa uDavid. Ngiyabonga. I wanna say thanks to those who always said yes. She is our best choice. Thanks. I wanna say thanks to those who always said no. Let's give it up to those who never gave it up. Ngena. Hello. Uhambelani ke isikhathi eside ngoba uyathi ubaba ufanele ahambise ingane e-creche ngemoto. Oh, sorry baby. Ngifike kugcwele egarage ngasuka ngabambezeleka. Uma wengane ade bengifonela baya-complaina ukuthi ingane ayilandiwe. Aw, sorry phela. Uphi yena ubabo ngoba sengifike lapho uthuma? Ngimgcine ngale toilet. Babo, uzenzele selifikile hambisa iy'ngane. Awu sawubona ndoda. Sure. Hayi angisahlezi ndoda yamadoda. Uthuma. Sure. Before I clap for my family, I just wanna clap for friends like this. Before I clap for my company, I just wanna clap for arts and culture. Coming like a boom, boom, bullet in the best in this best. Hey, baba u-driver kahle. Eh? And futhi into engi-notice ngathi nje niphathene kahle la. Ya yena uphethe kahle ngaphandle kokwakho ukuthi wena uhamba nemoto ubuwathi imoto umsebenzi ubuye late nayo. Ah, baby, hayi. Asidlule lapho. Sorry, ngixolisile. Hayi u-right yena uyangihlonipha futhi ngeke uze usho ukuthi ngimncane kunaye. Manje akusho-ke njengoba e-busy kangaka nje buye hambe komawuti, Bester, Ohlange, ina yabo inanda yonke nje oMatikwe, Mshayazafe nasekuphakameni yonke nje indawo. Ekugcineni malini umholo ekupheleni kwenyanga? Okwami nawe ukuthi siyathandana, ibhizinisi is my business. Eh, hayi ngiyakuzwa-ke baby. Kodwa for sure iy'ngane iningi ey'funda kuleya creche la. Ngiyacabanga ukuthi uma beyitholayo iningi. Wena bese umuthi-ke nje ngempala kahlanu ngoba phela ngiyabazi abantu bamabhizinisi bayayithanda imali kakhulukazi abantu besifazane abazwani nokukhokha kodwa bayathanda ukusetshenziswa anazo into edela imali. Bese ikutshelile it's my business. Okay, it's fine, ngasidluleke lapho. Ngifuna idiski yama-Cheese Boys kanti Hayi wena uyahlupha njalo uma ufika la kwami uthatha ama-CD ungawabuyisi ngeke ngize ngikunikeze. Yini itori? Eyi abantu besifazane abe bethanda ukwazisa izinto zabo kancane kancane, imoto yami, indlu yami, umuzi wami, imali yami, ave ngithanda ukuyiqhayisa ngezinto zenu. Nithanda ukuncithela ngako kodwa. Hayi njengokuthi ngoba ngikunukiselele manje ngithi nawe uyazi intombi angeyakho uyisebenzele kanzima phezulu complaina ngayo. Okay, ngiya-understand. Let's give it up to those who never gave it up and said. Sishaya kuphi ke khomba ndoda? Njengoba sengisekhile-ke ndoda, ngishayela la oleni imbobo la nala. Ngobu-three. Engize ngilinde-ke ndoda, ngizobe ngikubona. Hayi bo, hamba ndoda ungakakhokhi imali phambili indoda emuva. Kuzoba into engakanani-ke baba? 10 rand ba. Awahle mfethu, awu into encela kangaka mfethu, awu 10 rand. Oh, kulungile-ke, letha 5 rand. Hayi, sharp-ke mfethu. Seke. Sure. Phela senzele siside kabi isikhathi sithandana manje ngoba ingane yami akulula nje singabantu sihlukane. Awu kahleni bona phela nisazimola sambeni phela kwanele manje. Hawu. Kodwa yinzenzele. Kodwa yinzenzele mona. Emkhulungwaneni wekileni nobabili phela. Amen, amen, amen. Ukuthula Alesite yasimpiwe mfethu kodwa sisebenzisa sobabili. Wayibhekisise kahle vele sitiye. Bese ayikho kanti khona la. Ake ngibeke kahle nalawa angazaduka mfethu. Bekukhahlela benyathela bedudula, bekukhahlela bethibusela amathe. Ukuthula koni isigebengu, ukuthula koni. Aseqalile ama-hip hop sasemzansi kubanjisweni. Commando. Hey, njani majita? Ngaphezulu kudumizulu kingqika namabonda. Hey, ubani lo ngathi ucommando lapha? Hayi mina Simphiwe mfethu. Asekufika wena mfethu, asengeza kuzohlala nani ngalapha, bangibhora lapha. Osukhuluma kanjalo Simphiwe ngoba sekufika impintshi yakho. Abafethu angizile uzomthatha ngaze kuthiwa ngixabanisa amawele libe nizwana kanje. Hey, commando bro wami. Awe Simphiwe baba. Kunjani mfethu, kuyaphola nje kodwa. Akufani mfethu, yabona manje la sendulame yakho ngempela. Manje sengathi ngiyasula uqala. Angcono mfethu ngiyaphola mfethu, ngangathembi mfethu le ndawo ibucayi le. Simphiwe mfethu nami ngangathembi mfethu, le ndlela le ndoda ilimele ngayo. Mfethu akekho wayengezela. Ngiyakudlala bafethu kulunywa ikhanda lihamba lodwa. Ngiyamtshela mina ngiyazi ngena ikholo le nto le. Kodwa mfethu ikhanda lelihamba lodwa. Mina mfethu hhayi ukuthi angikholwa mfethu ukuthi walunywa umuntu. Kuyabonakala ukuthi walunywa kodwa hhayi ukuthi ikhanda lihamba lodwa. Uqinisile mfethu, ziningi izinto ezenzekayo mfethu engakholakali. Njengale nto le ekhipha abantu iy'nhliziyo, usayikhumbula noma le nto yaDavid. Kwale kwaba nehobi even my ex Beyonce. Hawu, zenzele mfethu. Ngisalethwe le story sokuthi abantu basaqhubeka bayafa. Mfethu uma ukhuluma ngokufa kwabantu usakhuluma ngendaba ukuthi babulawa uDavid noma ukhuluma ngokuthi nje bayafa nje okujwayelekile. Mfethu ngicabanga ukuthi kuseyikona lokhu kukaDavid ngoba eNtuzuma kuthiwa khona umfana obhorwe la ngedrill. Mfethu ubhobozwe la ngedrill. Ngokwami ukubona kusho ukuthi bokuwumuntu obesebenza ngaphandle ngedrill. Kuthe lo kade besebenza naye esebuyela ngaphandle idrill wayifica la. That's why ke ngicabanga ukuthi angeke kuwukuthi kube yiphutha lapho umuntu ovele wathatha idrill wayifaka la. Ngicabanga ukuthi kuseyisona isandla sikaDavid. Kwave sewahlasimula igazi. Ya ngiyakuzwa-ke mfethu. Osisi-ke la uhamba nabo-ke bahlangana phi-ke nokudrila kwamakhanda? Cha phela wena mfethu uZandile lo uyintombi elinye lamawele awumngani kaNuku. Ya manje pho? Ya wena mfethu ngithe angizame nami ukuthi ngiqoqe bonke abantu abasondelele nomndeni wakaNuku ukwenza ukuthi sizozama ukuthi sikhulume nomndeni wakhona ukuthi uzame ukuthi sixoxe le ndaba kaDavid. Pho uZandile uhlangana phi-ke nomndeni wakamufi uDavid? Buka-ke wena mazala. Phela ngithi uZandile njengoba eyintombi mfethu yalo mngani kaNuku. Uzongisiza lokho wena mfethu ukuthi usisi lona akwazi ukusondeza naye indoda yakhe ukuthi ngikhulumele noNuku nomndeni wakhe. Sibambisane sonke nomndeni wakhona kaSibiya ukuthi sikwazi ukuthi sibuyise uDavid. Manje inkinga ukuthi umndeni wakaSibiya ungikhiphela ngaphandle kanti isangoma sasho ukuthi kufanele kube yithi imina nomndeni wakaSibiya owenza lento ngokuhlangana. Lo sisi pho yena uzolalela indaba. Hayi lutho mfethu. Lo sisi lo nomngani kaZandile uthe akamphelezele. Alright. So usuka babekela kodwa isitori ukuthi wena waba nephutha ekuqaleni ukuthi uthanda nomfazi womuntu. Ah zenzele mfethu asikudlulise lokho. Ngachaza nje mfethu ukuthi uyena umkaDavid owayengilandela. Angizowenze njani? Hayi kodwa nawe ndoda waba wrong mfethu. Naye vele singivusela ukudina nje mfethu. Hey. Ehlisa umoya mfethu zenzele. Nawe uyazi ukuthi kumele sibambisane ukuze kuphele le ndaba yokufa kwabantu. Uqinisile o, asibambisaneni ukuze siqede ukufa kwabantu. Hayi zonke izinto upside down. Onizeqa mgwaqo. Njengokuthi abantu. Wonder guys. Sugar daddy. Hayi. Balance. Hayi, ngiyabheka. Hey, ngane. Hayi. Yo seqa mgwaqo, qoma zaquleka, qoma iqina idolo, jaha imali eqolo. Lo seqa mgwaqo, qoma zaquleka, qoma iqina idolo, jaha imali eqolo. Lo seqa mgwaqo, qoma zaquleka, qoma iqina idolo, jaha imali eqolo. Lesi seqa mgwaqo, qoma zasiquleka, qoma iqina idolo, jaha imali eqolo. Qoma zaquleka. Right. Icheri imali eqolo, sitabani imali ezinto. Izimele kuzikho, noma sibambe ibhande, noma sikukuthi inkukhu. Bonga, njengoba kuzi-Valentine nje uzongithengela nini? Hayi bona ubonga lo engizokunikeza kona umuntu abuze uzokuthengela. Hayi sithandwa sami ukuthi kuyimfihlo. Naku kulokhu uyakubona nawe ukuthi kuyi-surprise. Idolo jahe imali eqolo lesi siqambwaqa siqoma sisiquleke qoma iqina idolo jahe imali eqolo Baba usukhuphile but still usa-enjoy ukuba usugar daddy. Ngizwile endabeni izolo kuthiwa kushona indoda usomabhizinisi imbangela ayaziwa mina ngisola indoda. Ngiyakuthanda and ngiyohlezi futhi ngikuthanda. Nami ngiyakuthanda Black. Sawubona. Hello, sangisami ukuphi? Buya nini emall? Ah, no, kulungile bese usubuya emall ngizokuvakashela. Bye bye. Okay, bye bye. Awu, wathi usemall kanti ubala ukhuluma naye. Ubaba phela bengithe ngiye emall. Lo seqambuka qoma saquleka qoma iqina idolo jahe imali eqolo lo seqambuka. Anganoma iy'ngane y'khona la endlini. Andile! Usibakhona nje. Andile! Awusheshe uthathe ibhodlela uphuma i-drink. I-rice oyingane zakini ziyathumeka. Yazi isekhaya kuveza ibuhlaza. Ingane yami ibuhlaza iyashaya. Bona abangani bakho lapho. Hayi bona kuphelele. Ubuye uzondlala ntambama. Sisi angiliboni ibhodlela. Awu yamfana wami kunjani? Nali orange engikuphathele lona. Abanizisela amashumi. Uthenga nhloboningi ingane. Hhayi akathengi isitoli. Hhayi hhayi akathengi isitoli isitoli sami. Got to all in check. None of us possess me a threat. Cartoon neck, keep it bleeding to death. This ain't no assassin, but lyrical corporate when it's Eh umuphi umuzi phakathi kwaleyo two? Hayi lo mfethu. Eh awubadonse futhi baphume. Oh noma usicele lo mjito oqhamuka la futhi. Sorry mfethu, oyedwa. Sure mfethu. Phela ngisacela ungibizele umbhobho nonula ngaphandle. Asho vele mfethu ngiyakhona la ngaphakathi. Angathi kuyintswelaboya lokho. Ngiyakubona kodwa. Kuba lapho. Hayi lamajita mfethu ahamba ngejunde lokho. Indaba xa mfethu awubazi. Bamba imoto njani? Ngejumbe elibomvu mfethu. Oh, ozenzeka. Nawo lamajita. Amachimbosi. Ula ula ula. Amajani. Ngikho manje. Machana. Yazi mfethu bengilindele ukuthi Awu mfethu nathi besithi sohutha kwasho ukuthi khona amajita angenayo la sasase sicela wona ukuthi anibize. Ah phela mfethu nawe uyazi lapha ukuthi kunamantombazana manje uma ngabe uhutha kuba sengathi mhlawumbe uzocheck-a la ubona usujahwa nangey'bhamu nangezagila nawe uyabazi abantu ngoba banezinto ey'nkulu la abazwile mfana ma bezihuthi nje kuphuma bona kuqala bezobheka ukuthi zishaphi manje-ke besingeke isidingo sokuhutha. Awuzenzela ukhulumisa umuntu owahusha nendoda. Kodwa ngeke wazi ukuthi ikhathi zamanje hey bayashawa abantu ngempela indaba zeyintombi. Hey nifika nje ngisaqeda ukuxoxela umbhobho ngey'nkinga zakhe. Hey ayekho umuntu engenazo iy'nkinga emhlabeni. Yini yaliwe nindoda? Hayi ukuthi ngaliwe majita. Ukuthi nje hey cherry yami bafethu yazi angisayiqondi kahle. Yabo. Ngiyeke ithi ngiyayifonela ingitshela ukuthi isemall. One day ngashaya ukhiye ngaye emall. Thothi angiyifici. Yabo. Kodwa hey njengendoda phela mfanele ngibe yabo ngize kahle ngoba phela nayo icherry yami ngiyayithanda yabo lona. Kodwa manje kahle kahle bafethu angisayiqondi. Ya mpopo. So mbambe sephutheni. Hawu mfethu angikaze ngimbambe. So wezwa kuthiwa uyajola mhlawumbe. Ngabe ngiqamba amanga. Pho-ke yini inkinga yakho pho wena? Yini ndaba lokhu umlandela umlandela umlandela? Yini ungakholwa lokho akutshela khona? Uyabala. Uthandayo masilibanda. Konke amafrusa la emhlabeni aphula nje kuthandayo. No mfethu, ngiyawathanda namanje. Kodwa i-aphula sengithanda kakhulu. Kuqala bengithanda i-orange, kodwa yeyi langigilele imanga i-orange. Yini la kwenzani zenzele i-orange? Akaze akuxoxele yini uzenzele imbudane yakhe i-orange? Hayi akaze angixoxele lutho nge-orange. Umtshele mazana. Ayisuka. Ungahle indaba longikhuluma indaba ye-orange wena. Ukuthi nje ukufanele ukwazi ukuthi i-orange make walidla. Mashile mfana. Njengoba ninge zenzele wafa njengoba thina sesifikile la ka-B. Ya mfethu ngiyavumelana nawe. Selokhu nifile nina la ka-B. Akekho umuntu osike wafa nge-orange. Kodwa into engiwarishayo mfethu ukuthi sengike ngamphupha yena uThomas efuna ukwenza zona lezi zinto zakhe. Njengoba nasekuqaleni ngangikade ngimphuphile efike kumina nge-orange kanti abantu bazophupha befe bephela ngendaba ye-orange. So manje angazi ukuthi kuzokwenzakalani ngoba manje ngibona usebuya futhi njengoba ngimphuphile ubuya ngezinye futhi iy'ndlela. Uyayibona loo nto leyo? Hayi bo, ungangithusi njengoba ngiyithandela kangaka nje mina i-orange juice. Shesha mimi ungazibelethe esikoleni. Sengiqedile malume sengachitha amanzi. Senomhlophe emnyango. Isangoma. Yebo malume. Emakhosini. Yamazini malume. Ngangena ngaphakathi. Amakhosi athi angibuze ukuthi ngabe samukelekile yini na. Khuluma ngoba malume. Ngenani indlondlo enkulu. Makhosi ngiyeza manje necansi. Ngabe amakhosi asiphatheleni namhlanje? Yeah! Ngiyakhuleka kunina abawakhanyile kongwane kwakalanga kasangweni ngithi ngiyakhuleka.